Mekukhulunywa ngento ke ngeke ize siyiyeke. Ngisho kungakhuluma bani, ngisho kungakhuluma uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ethi asiyeke, ngeke siyiyeke ke le. Uyabona leyo ukuthi kuclean iSouth Africa, kukhishwe abantu abala eSouth Africa ongafanele ngabe bala at the first place okwangafanele ngabe bangenile. Ikakhulukazi bonke laba benza lemgilingwane esiyibukayo. Leyo ngeke siya kuyenza, sizoyenza, sizoyimemeza ngisho ngabizwa nge-tribalism, ibizwe ngezonophobia, ibizwe ngani, leyo ngeke size siyeke ukuyenza ngoba kusemahlombe ethu, kusihlalele, kusifanele ukuthi sikwenze lokho. Ngisho abe kuthiwa iqondene nokuthi kusakhulunywa into yemadlanga, i-corruption, nani nani, ithi imadlanga iqhubeka ngapha, siyisupport, siyimemeza into kamadlanga, kodwa singayeki kule lesiqaliwe lothi kulungiswe izwe, kulungiswe amadolobha, kulungiswe indawo ezihlala kuzo, ayingayiyekwa ke leyo. Inkinga engaba khona ngayo iyodwa, ingakho-ke ngimvumele uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kuyo, yile yokuthi kuhlangane abantu abanenzondo begijime ndawonye nabantu abanothando, ngoba laba abanothando le-South Africa abazi ukubuka ukuthi lona uyi-Bangladesh noma uyi-Pakistan noma uyi-Ethiopian noma usuke e-Europe noma usukaphi. Uma nje amaphepha engekho, uzothi cha mntakababa, nawe u-Home Affairs awusondele eduze kwayo okanye usondele ku-Correctional Services, ngoba asiyiqondi into yakho ukuthi ufike kanjani la. Wonothando-ke loyo lezwe lakhe. Mase uzothi lo nenzondo, uzothi nali iNigeria ngifuna libulawe, noma nali iZimbabwe ngifuna libulawe. Loyo kunenzondo ngoba utargethile a specific people amongst all those who are here illegally. So ngeke siziyeke bafowethu ukuyiphusha into yokuklina iSouth Africa ukuthi zibe right. Lokho sizokwenza, fanele sikwenze futhi, otherwise izingane zethu ziyophila kwi-South Africa embi kakhulu uma singasukumi sikwenze manje. Siyaxolisa General Nhlanhla Mkhwanazi uma ukhona lapho umthetho ngathi uyaphuka khona. Sizoqaphela nathi laba abanenzondo ukuthi sibakhiphe, sibabeke eceleni, nisheshe nibasondeze ngakini, nibabophe labo abafuna ukuzenza indlamlilo. Cha, la senza into ebaluleke kakhulu, ngeke siyeke.